alright, kokheli maninikeze kuwe ke ngoku uzosivalela. We're done ngecase abayipresentile icase yabo, then the way forward. Siyabonga ukuphuma kwabantu ulekelele. Sibonga kakhulu. Sibonge ne-leadership ekwazile ukuthi isimeme sizohlala nani phansi sibe ne-way forward esizoyenza. Mina leadership ngingulo umuntu onganceli futhi onganaso isikhathi sokuncela. Isikhathi sokuncela nginaso. Ama-office aseduze kamasipala noma eqhelile. I-office lomqashwa liseduze. Nisemsebenzini right now? No. Anikho emsebenzini. Bengizothi mina akafonele. Simtshela siya lapha ema-office kamasipala. But sizodlula e-police station qala siwa-inform amaphoyisa ukuthi siya siyakhona. Uma sifika lapha asincenge kwamasipala sivale igate. Until abanikazi bamasipala baphume out. Bazositshela ukuthi bamkweleda kanjani umuntu onabantu abasebenzayo for inyanga ey'ngaka bengaholi. Why fanele simncenge? Fanele simncenge. Asikho isikhathi sokuncela. Uma nina niyi-leadership mhlawumbe ningafuni ukwenza mhlawumbe ukwenza ngenye indlela. Mina isikhathi sokuncemba umuntu anginaso. Ubuhlungu ngomama laba ngobaba.